Ngiyanibingelela ngimukele nonke ku-channel. Sesiphinde sabuya nolunye udaba olubalulekile singazi-ke ukuthi-ke luyiqiniso kangakanani, kodwa lokhu trend lapha ku-Facebook abantu bakhuluma ngalo, abantu bayakhomenta under i-post ye-page ethi Army Dog Studios. Shuthi-ke le post bibhalwe izolo, nakho ithi 1 day ago. Ifundeka kanje: uNjoko iHobosha Mbambo akazange angibhadale nge-album ayenza la ekhaya ngo-2022. Uma ngikhuluma naye ku-WhatsApp uyangiziba, uma ngimfonela akawabamba ama-calls, so I have a right to do anything I like on his instrumental. Ubani ufuna ukungena kulezi nsimbi akhokhele le mali? Ngidayisa izinsimbi zikaNjoko ngo-8,500 ze-album akangibhadalanga yona ngo-2022. Ithinte kule number wasiyayisho-ke WhatsApp and uyafona. So le post ibikhona-ke izolo ya-circulator-ke kwase kuyathuleka. Namhlanje yaphinde yabuya enye i-post under i-Army Dog Studios, okukhombisa ukuthi-ke ziyaqina-ke lezi ndaba. Iphinde yabhala-ke la lo muntu obhalile, ngazi noma insizwa Ntokazi, ithi webalandeli, nazi nangithukela imali yami u-8,500 engiyikoleta uNjoko iHobosha Mbambo. Ake ningichazele la webalandeli iphutha elenziwa uNjoko. Angazi noma ubethi ufuna ukuthi iHobosha Mbambo ngoba leli gama oluphindaphinde kaningi, angikho sure, ngizokufuna nje kanjena. Iphutha elenziwe uNjoko iHobosha Mbambo, ngizophinde ngichaze ukuthi e-studio sisebenza kanjani, ngoba khona abangazi bajabulela ukungithuka nje qha. Ipheji lami seliphenduke igroup yezinqwele. uNjoko sasivumele ngo-8,500 for recording, mixing and mastering. Sasebenza kwawukuthi libhizi iHobosha. Wafika wazolanda i-rough mix ye-album, okusho ukuthi umsebenzi osuxilongiwe lokungatheni ongakenziwa ne-mastering. Wahamba nawo wabuya ngamixa grand, ngenza i-mastering, ngamnikeza umsebenzi. Wase ethi imali ayiphethe u-3,500, kodwa ucela ukuthi anganginiki ngoba basaya emcimbini eThekwini le izofaka upetrol. Ucela kuba angibhadale ma sebeholele kuloya mcimbi. Hayi, akangaba nankinga, ngathi kulungile bafu. Kwahamba isikhathi, wakhipha usuku lokureleasewa. Awu, ngidideke ngimbuze, awu ndoda, manje? Athi hayi, akakhokhelwa. Ngithi okay. Kwafika usuku lokuthi kumele zingene online. Ngiyakhumbula ngangidrive from GP to NKR. Ngangimngcwabela omunye umculo oberekhoda la ekhaya, okwakuyinono lodumo, rest in peace. Wafuna ngisemngcwabeni uNjoko iHobosha Mbambo, wathi wenkabe yami, yazi sengenze iphutha la, ngathi lani manje? Wathi wegodima mfethu, ungixoxele lento lengiyenzile izodicela igama le-studio sakho phansi. Hayi, ngithi khuluma bafu. Athi mfethu, yazi sengi-uploade izingoma ezi-wrong ku-DistroKid, ngifake lezi ebezingakaxilonga ngokusengini, okusho ukuthi wafaka lezi ezingamastariwe, lezi engangimnike zona ukuthi ayomamela. Hayi, Sulu sibhalwa sinzima mfethu, mix masala. Yazi ngacisha ngashaya phansi. Hayi bafu, cancel uqale phansi, upload wabusha. Wathi inkinga bese bedonse u-800 wakhe lapha online, and bekuyimali yokugcina benayo. Usalinde ukuthi bemholele la bemcimbi. Inkinga
bese khiphe nosuku lokukhipha, wathi hayi uzozikhipha zona lezi ze-rough mix. Hey, azi umuntu ebhala lapho izwi into ayibhale before ipost. Hayi ngathula-ke nami yeyi emva kwalokho esekhiphile izinhlamvu engazithola nkosi yami, yazi abalandeli bangithuka ngisongelwa ngapha nangapha uDisemba wonke bese ngihlale ngizigadile ngenxa yezinsongo zabalandeli. Akwahamba isikhathi ngifone bafu. Hayi kuningi into ebhalekela umuntu wala i-editha le post. Akwahamba isikhathi ngifone bafu. Angihole phela. Wacela account ngamnika FNB and Capitec. Ayangangena imali from lapho phindanga wabamba ifoni yami. Ngaze ngafonela uKing Zosi ngamchazela nawamangala. Kuyiqiqi unyaka olandelayo ngase ngithukwa uyo Njoka. Angazi amathini namadixa namadlo asekhaya kagogo wakhe kwaDlamini. Ngadideka-ke mina wafona awu ngiyibamba ifoni athi hayi kabi yami umdlalo wey'nsizwa lo ungacasuki ugcina usungiqhumisa ngathi mana-ke iphi imali yami weba hayi ifundeki le nto bafethu ngiyazama ayifundeki. Iphi imali yami webafu? WhatsApp ngiyabhala angiphendula. Umdumazi angazi ngezwe ethi buyela kuye Godima nesigege zakhe wathi yazi mina kuyimanje ukurekhoda okunje ngiyasola ukuthi ngangivumelana ngoba lento ingixoshele 3 March ingixoshela ama-customer 3 March. Ngapha ipage lami sokungathi eleya Chemical Khumalo. Ngathi ngiposta something ngiyathuka. Angisakhona ukuposta ama-advert. Ngiyaposta baya-comment bangithuka. Unjoko this, unjoko that. I don't know ukuthi lesi simo engibhekene naso nabalandi bamaskani ngizosithini ngempela, kodwa udaba lukanjoko ihobosha yilo lolu olungenhla. Ngiyafisa le post isabalala ifike kuwo wonke umuntu, ngisho kuma-client ami angibalekele ngaso sikanjalo. Ma ufisa ukuza umsebenzi hayi lo muntu ayibhala. Ma ufisa ukuza umsebenzi wala ekhaya, hayi lento eyenziwa uNjoka. Hayi lo muntu webheda lade ebhala ngicela ke uye lapha yana ku-YouTube usearch ucileze Mningi 2022 skole 2021 wayethandaza usearch usazisa Umkhize 2024 album 7 Colors 2023 ngeke ngibaqede baningi kodwa ngiyayifuna imali yami kuNjoka Hobosha Mbambo 8500 wasefaka imininingwane yakhe ngasekugcineni. Hayi le post ibuye serious kodwa futhi manje indlela ebhalwe ngayo asikho sure ukuthi iqiniso noma cha, ngoba hayi kuningi okubhediwe lapha ongeke uzube nayo ishow yakho okungacaci kahle ukuthi umuntu uqinisile noma useyayidlalela. Kodwa-ke ilokhu igijima-ke le post lapha ekhomba yena-ke uNjoka umfoka Mbambo ngenjumbane ukuthi kunemali ayikweleta yango-2022 angakwazanga ukuthi ayikhokhe. Angazi ukuthi yiphi because maningi ama-album adlule abafowethu abakamaskandi ababekhala ngakho, including zona iy'nsimbi njengoba esho lutho kuyi-rough mix engama-star shwanga leyo album leyo. Okungenzeka ukuthi kwa-release leyo album leyo engaphelelanga kahle. Uma ukuthi ziyiqiniso lezi ndaba lezi, hey asazi ukuthi ubudlelwane babo uNjoka iHobosha Mbambo ne-Army Dog Studios ukuthi kubabekaphi asazi ngempela. Ziningi iy'ndaba ziyenzeka laphana kulo msebenzi kamaskandi, hlale ey'khala, hlale silindele nje ukuthi hayi kuzovela okunye kuvele okunye. Asazi ukuthi yogcina ilungisekile le ndaba ngoba le post le iphelezelwa eyayizolo iphinde yabuya manje ithanda ukuba serious-ke. Niyazi ku-Facebook into mayeke yabhalwa
ayaduma igijime ihambe impela igama lakho bawukuhlinzele ey'bini liyogijinyiswa phansi bekudonsa ngayo yonke indlela. So asazi ukuthi uyathuka kodwa-ke umnikazi we-Amidoc Studios uyathuka ngoba nakho ekhulume ngonjolo ukuthi bamthuka abalandeli, abanye basho okuningi akasazi naye futhi lahlelwa ama-client ngenxa yokusebenza nonjolo. Asazi-ke kodwa ukuthi-ke lokho iqiniso kangakanani nanokuthi impact yakho ekhampanini yakhe yokurekhoda engakanani. Ima ikhona into enjengale, I hope mhlawumbe ikhona indlela abogcina befike kuyona isivumelwane ukuthi besizane belungise udaba, ngoba into enjengalezi ziyalimaza kakhulu. Khumbuka ngeke ngasho ukuthi lo mculo wamaskandi akunamali, abamcimbi abakhokhi, kunzima kakhulu. Uma singa-stream online abafowethu bayasokola kakhulu, akubi kuhle ngampela. Uma nathi singaqinisa ukuba streaming kuzoba right. Siyezwa nje kuthiwa kunengoma esishaye 30 million wama-views ku-YouTube, mlandi nokokuqala nqa. Uyabona into leyo okuyinto enhle. Nabo njengo anibakhombisa uthando, nibaphushele umculo wabo khona uzobatholisa something nabo bephile bengabantu bekwazi ukuthi ney'koloto ey'njengalezi zingazivela emphakathini kulimala igama labo ngoba kunzima abakhokhi ngampela kule mcimbi le. Ile yabona labo abanenhlahla yokuthi imali zabo hlezi zitholakala ngesikhathi and futhi bakhokhela imali enkulu. So onjoka angisho ukuthi cheap, kodwa angazi ukuthi sengaba yini delay yayo njengoba angiboni sengagawula ingalo nomlenze ukuthi uyakucharge manje uzoperforma. So abazali abahle bemcimbi ukuthi bebakhokhela abaculi imali zabo ngesikhathi kungaze kube ney'nkinga ey'ningi. Umsebenzi wamaskandi awuqhubeke uye phambili uthuthukiswe, kube nokubambisana, sibe munye, sijabulele umculo orelizwayo. Iy'nkinga nokukhuluma kuphela. Nisale kahle.